Okay, namhlanje sikaMbongwa siqala umcimbi wokuthi ngizokwemuliswa kaMbongwa, ngimuliswa ubaba Madondo. Ngithanda ukubonga wonke umndeni wakaMbongwa, umndeni wakaMadondo, especially my husband, ukuthi kuze kufike kulesi sigaba. Ngaphandle kwakhe angazi ukuthi ngayini. Ngiyabonga kakhulu Mwelasi. Soqalile-ke umcimbi owanamhlanje ukuthi kuhlatshwa inkomo. Emva kwalokho-ke umcimbi uzobe uqhubeka, uzosilidela kumcimbi wokwembeswa. Ubaba Madondo uzokwembeswa umndeni wakaMbongwa wonke esiswini sikaCwethe. Umkhulu wami-ke lowo uzala ugogo wami wale khaya uMasikhona. Mina mise ngizalwa indodakazi yala ekhaya ekuqala. Umcimbi ungami, ngibonga kakhulu. Office siya Sunfate lapha eHigh Flat. Kunenkosazane lapha ekumele ngoyibhesa bese kuyenzeka iqiniso. Ngoba nayo cha futhi yangiphilela. Ngiphilela ingane yabantu phezulu. So kumele ngenze iqiniso. Futhi kumele ngumuntu osithanda ukuthi angagcine yedwa. Agcine nawo umuntu osifazane uyongiphipha mase kuthiwa afike nezanzo ezenzi. Kokhona umuntu osifazane ozokujima la ekhaya. Ushiye ukuthi wecha ngamabo. Ngeke ngakwenza lokhu phambeleni. Kusho kwangahamba kahle. So sengithi ake ngiphinde ngoba yena umuntu kumele abe khona. Kumele abe khona umuntu ngizama lokho ukusebenza ngakithi. Sikhululeke zibe happy zazi ukuthi cha ubungani waganwa waphinde wagaya. Bamcelela kaZuma. Ngisuma nokunibingelela nonke. Ngiqale nje umndeni wami uMadondo umnqopho uMwelasi oZikode. Ngiyanibonga wemndeni wami isupport eninginike yona from nje. Ngiqala nginixoxela ukuthi ngiyothumela abakhongi bokaneli siyothi ebaba. Kuze kube manje ngiyanibonga. Uma sengibonga omalume, ihlobo, abangani, abakhongi. Nginibonge nje nonke omakhelwane bonke nje sifike nabo odaba bamatex. Ubabugwala. Ngicela unganibizi ngebongo ngoba abazosala kube ngazi ukuthi ngibashiye ngaphandle. Ngicela ukunibonga nje nonke ozwayo nje lenkulumo efikayo endlebeni zakhe. Ngicela unibonga nje nonke. Uma sengizobonga ke uma Mbongwa wami la uSondisa uMvemnyama ngithi ngiyakubonga wena elisiwe Mbongwa. Ngiyakubonga nje ukuthi kuko konke nje siqala kuze kufika usuku namhlanje kumina nje ukulivulile nje ipheshe lokuthi cha ngilo umuntu omdingayo. So nje ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde ngibonga ucameraman all the way from Pietermaritzburg, Desire. Ngiyabonga mfethu necrew. Angikhali ngoba
Ngiswela amazwi, meni wami, ngiswela amazwi. 2026 has been a great year kumina. Bayazi aba-close kumina kakhulu. Kanye nami angazi ngabonga ngithini. Ngithi nje uThixo akubusise ngasikhathi zonke. Akubusise njalo yonke into oyicelayo. uNkulunkulu ifezeke iphumile. Wakondla ngibonga namandla wakho kulezi mpesa sayinqoba buka phela wesisi ngifuna blade ye kids ushumayela mfundisi.